Ngiyabingelela mbukelo khona ekhaya. Obingelako umthanazi lamini Petritif Mpumalanga. Nganza kwethu ngifuna sibheke udaba lokuthi umuntu inhlanhla imphunyuka kanjani. Inhlanhla iyakuphunyuka ngendlela owazi ngayo. Mhlawumbe ngahlonipha abantu abadala noma ngahlonipha ini abazali bakho. Nenhlonipha even nekhaya lakini. Even ningahloniphi wena kuyakwenzeka ukuthi inhlanhla egcine iphunyuka mbukelo khona ekhaya kanjani. Sikhwele emakhaya thina abanye abantu awungena ufake isigcoke ekhanda awukwenze lokho. Number 2 awuphakamisi umese ekhaya lebantu noma ekhaya kini nje umese awuphakamisa manje into esilimato okwende lokho. Futhi umuntu omzala uyamhlonipha noma ngase kumgucela kuphela mawukhuluma naye mara nje lithe umkhuluma naye uyakhombisa amave akho negama liphumelweni kuliyakhomba ukuthi unenhlonipho. So lokho yiko okudala ukuthi uma ungakwenza kabi lento esengibale njengamanje inhlanhla kuwe iphunyuke iphele. Bani bacaba ukuthi inhlanhla ivala ukuthi usuke uloyiwe kuphela uthakathiwe ngoba usimathe esikolweni intombi zakho zelotshola abafana bakakho bayagana bese uthathwa kumuntu no nekungenzi kwabo kahle kwabo noma nekungenzi kahle kwethu noma uyifake phakathi lokho edathi inhlanhla kuwe iphele inhlanhla kuwe ishabalale ngekuthuthela kwedlozi nje kuwe empilweni yakho inhlanhla kuwe ingavaleka mbukelo khona guys either wakhipha isisu noma ubulala umuntu noma kube lokho esekubalile empilweni yakho mbukelo khona ekhaya. So bheka ukuthi okwenzako akuyivali inhlanhla yakho mbukelo khona ekhaya akukwenzi